Lishonile ilanga emakhaya. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu. Ngithi sanibonani, dumelang, avuxeni, good evening in the mighty name and precious name of our Lord and Savior Christ Jesus. Nanamuhla nihlele naye, your brother in the Lord, Blessing Moganedi, an apostle and a prophet egameni lenkosi. Ngicela ukuthi lesikhathi la kufinyelela khona these waves of Thulas MTV ohlelweni elithi uJehova ufohlile, ngiyacela mbukeli ukuthi ngicela utshele omunye, wabize omunye, uthi uvele ushare le live, share, share, share egameni lika Jesu so that many people will watch us. Siyamkholelwa ke noNkulunkulu nanamuhla entambama ukuthi usuku lwakho. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu njengoba kugcinile ukuze kufike lolu suku lwanamuhla, kusho ukuthi kukhona uNkulunkulu akuhlelile ngempilo yakho naloku uNkulunkulu afuna ukukwenza. Iqiniso lithi, mbukele ekhaya, kukhona abangakavukanga namuhla, thina sivukile. Kusho ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi, unemicabango yokuthi siphumelele. Namuhla ngizosho njalo vele egameni lika Jesu Kristu. Sibonge kakhulu futhi kubo bonke abangenayo ku WhatsApp wethu, bathumele kakhulukazi izicelo zemkhuleko. Siyanikhulekisa bafethu, siyanikhulekisa bomama, bobaba. Sibonga futhi irespond yenu enhle uma sesinikhulekisile. Othi munye, "Mfundisi, bengingasebenzi, mprofeti, bengigula, sebangibizile khona nje." Kade bangithumelela imilayezo after last week, bathi, "Mprofeti kaNkuluNkulu, siyayibonga imikhuleko futhi nalolu hlelo siyalibonga, ngoba sithi sabukela umculo khona la kuThulas TV, bese nawe uyangena impilo yethu, uyayithinta ngezwi likaNkuluNkulu." So ke sibonga kakhulu bafethu ukuthi nithathe your precious time just to watch us egameni lika Jesu. Ngicela ukuthi ke siyeni emkhulekweni nanamuhla intambama before sizoqhubeka nalolu hlelo, ngikhulume nawe, ngikunikeza izwi lethemba, ngiphinde ngikukhulekele. Baba wethu oyingcwele, ongise wonke sethu Jesu, siyabonga uNkulunkulu onamandla wonke, siyabonga langa lokuphila. Siyabonga wena ophakeme ukudlula izintaba, phakeme ukudlula imisedare yaseLebanon. NguNkulunkulu umile njalo, uguquke. Kubo bonke othixo akekho onjengawe. Unguwe izolo, unguwe namuhla, unguwe naphakade. Akukho nkosi okwaba khona ngaphandle kwakho. Umbetha amandla njengenguba. Amehlo akho, baba oyingcwele, ayakhazimula, akhazimula amalanga bomlilo. Amazwi omlomo wakho aphuma njengamagagasi olwandle, baba oyingcwele. Your word is sharper than any double edged sword, babona amandla, linamandla uyizwi lakho uNkulunkulu ukuthinta odangele abuyelwe yithemba. Siyabonga baba wethu oyingcwele nanamuhla ukuthi nangu umbukeli uyasibukela ekhaya, umama, ubaba, usisi, ubhuti, ugogo, umkhulu. Isimo sabo uNkulunkulu uyasazi. Mina uNkulunkulu nanamuhla ngiyithulusi kuleli ndawo elivuma ukuthi lizosetshenziswa nguwe. Use me, Lord, egameni lika Jesu. Ngisakhuluma nabantu abakho, ngikhuluma nabo izwi lakho, abanye sobathandazela. Baba, use me in the name of Jesus. Ngiyakuvumela ukuthi yiba kimi uNkulunkulu, thinta indebe zomlomo wami, ngikhulume kuyinhliziyo yakho kubo ngegama elinamandla lika Jesu, inkosi manje naphakade. Amen. Say amen wherever you are, please. Ngicela ucomment, ngicela ucomment, ngicela ucomment, usho ukuthi usibukela kuphi, la ubukela khona. Ngenzeka ku TikTok page yethu, ngenzeka ukhona ku Facebook, ukhona ku YouTube, kuzo zonke le inhla. Namuhla ntambama sikhona. Ngicela ungene la ufisa ngena khona so that kuzoba mabhombo, kube maporotlo, kwatsho amaNdebele. Ngifuna ukuthi namuhla Moya Ingcwele nalizwi uma ngiza ngithi namuhla ngizokhuluma nani, alishicilele kakhulu enhlizweni yami. Incwadi kaJeremiah, ivesi elijwayelekile, incwadi kaJeremiah chapter 29 verse 11 lithi, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you." Plans to give you hope and future. Ngicela lento, njoba ngifunda izwi kaNkuluNkulu, ngicela lento ingene la kuwe namuhla, uyi understand ukuthi uthi uNkulunkulu, "For I, your God, I have plans that I'm having for you, declares the Lord." Plans, ngicela ubambe, plans to prosper you. uNkulunkulu ahlele ezulwini uthi unama plans okuthi ashintshe impilo yakho. Oh my God, unama plans okuthi ayenze impilo yakho ibe yinto engcono kunaloku oyikho. Oh, I wish somebody could hear me. uNkulunkulu unecebo, unemicabango emihle ngathi, unemicabango emihle ngawe ukuthi wenze njani ukuthi wena uphumelele. uNkulunkulu unemicabango yokuthi wena uphume kulosizi okulo, uphume kulolugwadule okulo. uNkulunkulu imicabango yakhe ngawe nezinto akudalela zona, akakudalelanga ukuthi udonse kanzima, kepha wakudalela ukuthi wena uthi being becoming a prosperous person, umuntu ophumelele. Kusho ukuthi uma kunanazi izinto ezibandezela impilo yakho, ezidonsayo impilo yakho, ezenza impilo yakho ibe nzima, kusho ukuthi akulona icebo likaNkuluNkulu ngempilo yakho. La ukhona khona, it's not the plan of God. Ingenzeka ulahlekelwe yiko konke onako, that is not the plan of God. Usathane ukuhlasela left, right and center. He wants to destroy you. And okubuhlungu, abanye usathane, he's whispering in their ears, uthi wena uyokufa uhlupheke. Khona omunye umehlabelela uthi angeke, angeke kuhlale kunje. Namuhla into engizoyikhulekela, ngizokhuleka ukuthi may the plan of God ngempilo yakho, may it prevail. Ah, come on, somebody, are you hearing me? May the plan of God ngobomi bakho iphumelele, nanoma ngabe yimaphi amaplani aplanwe bathakathi, aplanwe yimfamona, aplanwe ngama-devil worshippers, aplanwe by your enemies. May those plan not prosper. Lawo maplan lawo, yila maplani angeke aphumelele ngempilo yakho. Uthi uNkulunkulu, "Nginemicabango emihle ngayo," plans for you to prosper, not to harm you, not to harm you. Anything that is harming you, it means it does not come from the plan of God. Anything that is harming your finance, anything that is harming your marriage, anything that is harming your job, anything eletha usizi kulento engiyibalayo, kusho ukuthi azilona icebo nemicabango kaNkuluNkulu ngawo. uNkulunkulu uthi ufuna ukukunikeza ithemba lelikusasa. Yebo, namuhla kuvalekile, yebo, namuhla kuyabheda, those are the plans of the devil. Namuhla into engifuna uyibambe, mbukele ekhaya, I have come for declarations. I have come to declare ukuthi mina nawe sizoreversa ama-plan nezifungo zabathakathi, ngoba khona abahloli baze bathi mncistru ngeke saphumelela. Yifungo nemicabango yabo, abasiboni siphumelele. Kepha ngizothi, mbukele ekhaya, namuhla we are here to declare ukuthi okwahlula obaba wethu thina ngeke kwahlula, okwahlula oma bethu thina ngeke kwahlula, okwahlula obhuti nodadewethu abadala, it will never destroy us because the plan of God will prevail. Imicabango kaNkuluNkulu izophumelela. Lithi izwi kaNkuluNkulu, uNkulunkulu Icebo lakhe lingevinjwe. What God has predestined for you kuzofika noma ilanga selishonile. What God has predestined for you kuzofika abathakathi behleli phezu kwegama lakho. Oh, awungizwa. Kunezinto ezizofika nawe so give uphile empilweni, uthi angiboni ukuthi ngiyobuye ngishayele le moto, angiboni ukuthi ngiyoze ngishade, angiboni ngiyoze ngibe nemali, angiboni ukuthi ngiyoze ngithole ukuthula, angiboni ukuthi ngiyoze ngiphile kulesifo engikuso. I am here as the prophet of Jehovah ukuthi those are the lies from the pit of hell, those are the lies from the pit zabathakathi, but the plan necebo likaNkulunkulu, uthi uNkulunkulu, "I want you to prosper." Ngegama likaJesu, la uvalelwe khona, as I declare in the name of Jesus, you are coming out by force. La umsebenzi wakho uvalelwe khona, wafuwa, wavalwa, wavalwa ngey'ndophi nangamaketangu nangey'ngidi, ngiyawuqaqa ngegama likaJesu. You are not of the devil. Awuyena okaSathane wena. Wena ungokaNkulunkulu, and uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Kunabantu bafethu abasidwebele phansi ukuthi angeke lo nyaka siwuqede, imicabango yabo nezifiso zabo. Abanye bamangele ukuthi sesifike njani kulo July, kepha it's because ukuthi uNkulunkulu unamicabango namacebo amahle ngempilo yethu. The plans that the devil has planned ngeimpilo zethu angeke iphumele. Kunabantu abazophathwa yinhliziyo, abazophathwa wo high blood, ngoba bazomangaliswa ukuthi uphunyuke kanjani. Oh, ngicela ukuyiphinda lento. Bazomangaliswa ukuthi uphunyuke kanjani kanti bebahlelile. Bazomangaliswa ukuthi bebathi kule tender angeke uyithole ungakadlulanga la kubo. Bazokubona use-ofisi soyisayinile amaphepha, i-tender soyitholile. They will be shocked ukuthi how did this happen. Kuyoma abanye bayo bayozondana nabathakathi babo abalanda kubo izihlahla zokukuvala, ukuthi lo muntu mosalanda into lana, lento ungathi ayisasebenzi, sophunyukile, ngoba into ezokwenzeka, uzophunyuka. Awu, actually ngisho kabi, angingathi uzophunyuka. Njengoba ngikhuluma manje, uyaphunyuka kulawo ma chains, izandla nenyawo. Oh, glory to God, ziyaphunyuka. Ngishilo ngathi angizelanga okuningi namuhla, ngizele i-declaration ukuthi kulelo bhodwe uyaphuma, kulelo khamba uyaphuma, kulelo bhodlela uyaphuma, kulawo makhamandela uyaphuma. Ngegama likaJesu, I release the anointing of God. Amandla ovuso likaYesu akawaqaqe la ubukela khona. Omunye ungibukela, you are in Cape Town, in the Eastern Cape, KwaZulu Natal, Mpumalanga, wherever you are watching me, ngiyadeclare phezu kwempilo yakho egameni likaJesu, lokho kudalelwe makukulocate, hayi lokhu okwenziwe ngabathakathi. Imali mayikulocate, umshado mawukulocate, impilo enhle mayikulocate, le moto oyidingayo mayikulocate, lo msebenzi ofunayo mawukulocate, lokho kufisayo naloku uNkulunkulu athi uma kudala wakufaka kuwe, ngithi makusale kumanifesta, makungabi ngaphakathi. Let it manifest in the name of Jesus Christ. Akuphumele ngaphandle, akumanifeste, makwenzeke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I, the Lord, I have good plans for you, declares the Lord. UNkulunkulu unamaplan amahle ngawe. Angeke ufe ufele kulolo sizi. Ngithi ihlobo sami, angeke ufele kulolo sizi. Ngicela leyo ntambo bofuna ukuyikhunga ngayo, saluyibeka eceleni. Ngicela kulama plan kade ufuna ukwenza to destroy your life ngoba ubona ku there is a delay, kumile, ngicela salukudedisa konke. Khona uNkulunkulu akwenzayo within this 6 5 months before the year ends. You are going to be visited by grace. You are going to be visited by the Lord. The Lord is about to do crazy things in your life. The Lord is going to elevate you. In the midst of enemies, in the midst of wizards and witches, laba bakuvalile bayomangala ukuthi sowuphunyuke kanjani. Ngicela nje ukukunikeza ithemba for this year, for this 5 months, something is about to move, something is about to turn around in the name of Jesus. There is a turnaround that is about to take place. Ngifuna ukukhuleka nawe ekhaya. Bhala isicelo sakho manje, sithumele ku WhatsApp. Yes, Lord, sithumele ku WhatsApp egameni lika Jesu. Sithumele, sithumele. Ngifuna ukukhuleka nawe ngoba khona uNkulunkulu akwenzayo egameni ka Jesu. Omunye uthi, "Angisanalo ithemba, umuntu kaNkulunkulu, ukuthi ngiyoze ngiphile." Ngiyakhuleka manje, lokufa okusegazini lakho kuyathutha. Lesifo esegazini lakho siyathutha. Lesifo esegazini lakho siyathutha. I command every sickness, I command every demon elisemkhathini, eliphansi kolwandle, konke okubambayo, konke okukabathakathi, ngithi manje, let the spirit lose you right now. In the mighty name of Jesus, may those spirit lose you. Yeah, la braka yamanda. Ngifuna ukusho ukuthi you are about to testify. I have seen people since isiqalile na, they testify. They send us SMSs, they send us WhatsApp. But prophet, umuntu waNkulunkulu, siyasizakala nawe. Ngithi kuwe, you are next in line for your miracle. You are next in line. Here is your miracle is locating you. Nkulunkulu, ngiyakhuleka nangumbukele ekhaya, ngithandazela icebo likaNkulunkulu ukuthi maliphumelele ngaye. Ngithandazela icebo likaJehova ukuthi, Baba, icebo lakho maliphumelele. I cancel every plans from the pit of hell. I cancel every plans from the pit of hell. I cancel every plans from wizards and witches upon your life. I say, in the name of Jesus, I render those plans ukuthi awanamandla. Let the power of God touch you wherever you are. Izandla zomtyholi ezibamba success yakho, ezibamba impilo yakho, ezibamba ukukhululeka kwakho, ezibamba isibeletho sakho, esibamba imali zakho, ngithi ngegama likaJesu, let that devil lose you now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. As you are commenting, the hand of God is touching you. As I stretch my hand, wherever you are, the power of God is touching you. I accelerate the plan of God. Ngithi makusheshe egameni likaJesu. Ngisusa umoya wonwabu nowofudu owenza isimangaliso sakho sikhambe kancane. I release speed. I release speed. I release speed upon your life. As you are watching on TikTok, as you are watching on Facebook, as you are watching on YouTube, you have received your miracle. Just declare, "I have received." Just declare, say, "I am free. I am delivered and I am healed and I am restored in the name of Jesus." Lamazwi owakhulumayo asasi-activate isimangaliso sakho. Umuntu oqala ozomangala ukuthi kwenzekile akusila babaseceleni. You will be shocked of what God is about to do in your life. I declare and I decree as a prophet, sekwenzekile. UNkulunkulu unamacebo amahle ngawe. uNkulunkulu uzokufohlela. uNkulunkulu sekufohlele nanamuhla ntambama usabuka. Be blessed. uNkulunkulu makakwenzele inkarisomraro. Ngiyacela mbukeli ukuthi comment on this page, comment and send us those prayer requests as you see them down the screen. uNkulunkulu uzokwenzela umangaliso. Singiyazi baningi abasizakalayo and it's so overwhelming, your testimonies, and your testimony is also coming. Siyabonga uNkulunkulu. Ngicela ngibusele yena. I am your brother, Blessing Mohanedi, the prophet and the apostle, egameni kaJesu. May the Lord bless you, the God of breakthrough. Sibona nevikini elizayo. uNkulunkulu makakubusise. Shalom, amen.